Sanibonani. A runny nose and cough usually do not need a hospital visit or even antibiotics. But some breathing symptoms are urgent and should never be ignored. Ukukhohlela noma ukuphuma amafinyila isikhathi esiningi awadingi ama-antibiotics noma ukuthi uze uye esibhedlela. Kodwa zikhona impawu ekumele uziqaphele. At the moment, lots of people are getting viral respiratory infections like flu, RSV, and other cold viruses. Most people will recover at home with fluids, rest, fever, and pain medicine and time. Njengamanje-ke isikhathi semkhuhlane, baningi abanamagciwane ahlukahlukene ababangela imkhuhlane. Iningi lalo bantu bazolulama besekhaya. Uzokwazi ukuthi ulale, uphumuze umzimba, uphuze amanzi afanele, uphuze amaphilisi enhlungu nalawo okwehlisa ifiva, mayekuthi uyashisa, kanye nokuthi nje unikeze umkhuhlane isikhathi sokuthi umzimba ulwisane nalamagciwane. Common viral symptoms can include dry cough, blocked or runny nose, sore throat, body aches, tiredness, and fever. Antibiotics do not help with viral infections. Impawu ezijwayelekile zezifo lezi zomkhuhlane ukuthi ublockeke emakhaleni, mhlawumbe uphuma amafinyila emakhaleni, umphimbo ungaba buhlungu, ungakhohlela, umzimba ungaba buhlungu, ukhathale noma futhi-ke ube nayo ifiva le besikhuluma ngayo khona manje. Ukhumbuleke, ama-antibiotics awasizi for izifo ezibangwa igciwane eliyi-virus, asiza ngama-bacteria kuphela. And prevention still matters. This includes staying up to date with routine vaccination and getting yearly flu vaccination, washing hands, masking when you're sick, and keeping some distance from vulnerable people around you. Most respiratory infections will go away on their own, but know the red flags and urgently seek care early when symptoms get worse. Khumbuleke okubalekile ukuthi sizivikele ekutheni sitholeni wonke lamagciwane. So ukhona umjovo onyaka nonyaka utholayo owazo izifo lezi zomkhuhlane. Ungakwazi ukuthi ugeze izandla ngaso sonke isikhathi, mayekuthi uyagula ungafaka imask, wenzile ukuthi ungatheleli abanye igciwane, nanokuthi-ke nje uvikele abaseduze nawe kakhulukazi abantu ababuthaka abangathola amagciwane kalula.